Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sikuthela zona indaba ifika ngaso ke isikhathi ke inyanga ke edumile kakhulu lapha ke uDr Dlamini ke usebike ukuthi ke usezame ke ukudutshulwa lapha ke ngaseThekwini ke impela ke lezi inhlamvu ke azingenanga kuye kodwa ke ziphelele khona ke kule moto ke ebehamba ngayo yena ke akathintwanga ngisho nangeyodwa ke abaningi ke bayibuza ke umbuzo ngesikhathi ke eseveza ke inhlamvu lapha ke ephekwe emoto ke ekubonakala ngathi ibiyiphila ke lenhlamvu ke kwaba nguyena ke uyihlukanisayo umbukeli kodwa ke ngokubona kwakho awuye lapha ke ezazo comment section sizwe ukuthi wena ngabe ke ubona kanjani lenhlamvu ukuthi ke ngabe ke itholakala ke ibikade ke idubula lapha ke emotweni yakhe ke uDr Dlamini ke inyanga noma ke lenyanga ke ihlukanisele yona ke lenhlamvu yase ke ibeka phakwe yoke lapha ke imoto umbukeli awuye lapha ke ezazi comment section sizwe ovula lakho umbukeli ukuthi ngabe ke wena uthini nansi ke ivideo yakhe ke uDr Dlamini siyabonga. South Africa siyabingelela cha bafowethu bekonakele khona ngoba ngibona la nakho lapha izizwe bezingizama ukungiqeda zahluleke awusondele ngapha mhlonishwa uwaza yabona nje ithayi leli ngoba nilibona lingenamoya kanje balidubulile na inhlamvu esitholile kodwa ke bafowethu ngibonga uNkulunkulu nedlozi ukuthi ngiyaphila awujikele ngale mhlonishwa nakho la ilimele khona imoto njengoba nibona la kodwa uNkulunkulu nedlozi siyaphila bafowethu siyaphila ngiyabonga ade zama ukungidubula izinja zahluleka bafowethu nayi imoto yami igibela la kwi breakdown manje ihlulekile izinja izama ukungidubula lapha mawusuka eThekwini ngendlini hayi bafowethu ngisindile bafowethu bayilayisha manje badubula amathayi nasemzimbeni kodwa ngasinda